Ngenamukelo Khansani TV. Igama mkhulu nkhazimulo. Uma umusha i-channel sicela subscribe. Namhlanje ngaze amathongo ngifuna ukukhuluma ngokugeza. Ngoba manje impilo yethu ikhubazwa izinto eziningi. Uthi usulungisile izinto zethongo, alungisa into eziningi kwa manje ukugeza kubalekile. So ngifuna ukuthi ngikuhlukanise ngegaba ngoba ngiyabona ukuthi khona ukudideka okukhona. Usumosha imali eningi kodwa izinto azigezeki azisuki. Okokuqala nje asithi ukhiphe isisu noma uphuphumele isisu. Afanele ngiyithinte leyo ndaba. Noma mhlawumbe umfana uphoqa ukuthi ukhiphe isisu. Noma wena mfana uphoqa intombazane ukuthi ikhiphe isisu. Okokuqala okufanele ukwazi uma usikhiphile isisu, focele uxolo kulabantu abakupha ingane kwabantu bakini. Khona uxolo ofanele ulenze ekhaya ngokuchitha igazi lasekhaya. Ayijiki. Mase ulenzile lo xolo, umnono ingane engakathombi engalibonanga ilanga noma eshonele 5 months, 3 months, 4 months engakathombi, umnono loyo. Awukwazi leyo muntu umgeza ngegazi. Awukwazi, akunendaba ukuthi abantu bathini. Ngoba ingilosi leyo. Ugeza ngenyongo negazi, whether inkukhu noma uthanda ukugeza ngembuzi, usugeza ithunzi lokuthi ushonelwe. Kodwa usungagezi umnono ngqo, usungagezi leyo moya ngqo, usugeza ithunzi lakho lokuthi ushonelwe igazi lakho. Manje kungixakayo-ke manigeza izisu ngey'mbuzi, ngoba phela sonke senza ngendlela engafani. Okungixakayo mina, imbuzi uhlabela kanjani imbuzi ingane encane? Umkhulu ozala ubaba wakho nomkhulu ozala umkhulu wakho ngala ngakomalume nogogo akakazi benzele imbuzi. Ulaka liqala lapho uqubukela abantu abadala ukudinwa. Kanti ubafida iy'nkukhu kodwa manje mase kuphuphuma isisu usuthinta imbuzi wena. Kodwa khona amakhehla akugadile nalo kwembethe makuthi umbethe awukazi umenzela imbuzi. So elinye iphutha lelo. Kodwa ukwenza kwemsamo ayifani. Kodwa ngithi ngifuna ukunikhanyisela lapho. Number 2, mawugeza ingane noma asithi mawugeza ithunzi lokushonelwa, uzoya emanzini, uzoya ehlane, uzoya noma ikephi lo melapha indaba ozoya khona. Umphefumulo manje lo uphume phansi kuwena udinga ukuthi uphume phela. Lo mphefumulo lo udinga ukuthi utetise wona. Engeke nginitshele ukuthi utetiswa kanjani ngenxa yosomathuba. Ngobani? Uzobanga ukuthi ungazi ukuhlelela nobaba engane inixabane. Uzobanga isiqwancwane, uzobanga ngisho nesidina nolaka. Ngathi phela ngisho nanomshado nothando nobudlelwano buyaphela. Ngoba leyo ngane ikibona engathi wena uyithandi. And izoyigcinazela ingane izohlala kuleso sisu leso lo mphefumulo mangakhishwanga phakathi. Abaningi benu kuthiwa nimbethe kanti umbethe umuntu owaphuphuma phambi kwakho, mhlawumbe hhayi ngoba waphuphuma wakhishwa, wabhothwa ngesihluku, wasala umphefumulo ngaphakathi. Usuhleli wena usuyalandela usuyingane esibili, usuyathiwa umbethe kanti lo muntu umbethe ngosiza. Ayikho indaba yongibula lapho. Khona into edinga ukuhlanjululwa nokuthi uhlukaniswe nazo. Manje yindaba ngithi ngikhuluma ngokugeza ngoba abaningi benu nibatha ney'lwane. Ley'lwane lezi enibatha nazo, niyangizwa ngenza amathongo. Ley'lwane enibatha nazo, khona isilwane othi usigeza ngenkukhu negazi noma nenyongo, usilahle ngempela. Sihambe sifike sidle lelo gazi, sihambe lo couple of days sidle lelo gazi sisuthe, sibuye sesibuka ngamandla, sikhiphe ngamafastela. Ngobani? Usuka siphayela igazi sasuka kwenza le ndale la. Khona indlela yokugeza isilwane. Ngaphambi kokuthi ugeze isilwane kufanele ubheke phela ukuthi isilwane esinjani. Khona isilwane maye sakubeletha, once wajulukela embhedweni, weza kumina ngakugeza, wabuyela embhedeni, umjulo wakho usalapha ngithi, sho nomuso wesilwane ulapha, sifike singibathi futhi. Khona isilwane esikhafula ngey'khathi ey'thize. Mase khona isilwane onikwa abantu basekhaya. Umuthi wasekhaya unzima-ke ngoba basuke beney'nsila zakho zonke. So iy'nkinga ey'ningi
Zisuka ngoba suke senibethwe yiley'lwane lezi noma yiley'gadlo. Ya nginami intelezi enzima futhi iney'mpande mhlawumbe eziwu-250. Angazi namafutha amangaki okulwa. Manje amafutha-ke sengiyazi ngicabanga imikhovu notikolosho, cha, akhona amafutha oshaka, iy'tala zamanzi kuthiwa senisiwasebenzise okulwa. Ngoba umthakathi nje bekhona emhlabeni, abantu abadala babeka nabelaphi. Umelaphi akuyena umthakathi, umthakathi ngeke asoze abe umelaphi. Zazi ukuthi wena ugamanxe kuliphi uhlangothi. Angifuni ukukhuluma kakhulu ngey'lwane, sengithi kuwena onesilwane okade usigeza ungazi kwenze njani. Sizobheka phela noleso silwane akulona yini indiki noma akuyona yini ingane yakho noma ingane yakini engibethe, noma akusona isidalwa samanzi abanye beni ekutheni ithi inkanyamba noma isidalwa saphezulu esiveza sinamakhanda ahlukile ngoba siyazijikajika. Yini ndaba sizijikajika? Ngoba nenzuzo yakwenza lokhu, iziveze njengesilwane esingajwayelekile uma kuhlolela umuntu angathi angazi ngibona isilwane la mina. Iyagcinazelana futhi nemali isidinga ngempela ukuthi emanzini ikulanda ngenkani. Manje yindaba iveze njengesilwane ngoba amanzi aya-shape-shifter, awayigcini ishape eyodwa. Hlale ngisho lento, ungafaka kujeke azobamba ishape yajeke, wafaka enkomishini abambe ishape yenkomishi. So asibheke leso silwane ukuthi isiphi. Kwesinye isikhathi ukuthi unesilwane kanti umbethwe yithongo elabelethiswe isilwane noma ithongo elabo umkhovi, ngamanye amazwi abaliganga balithwebula benza zonke izinto, balifaka iy'pili benza yonke into lize kuwena ngoba lidinga usizo. Ya uma udinga into ezesilwane, cha, kufanele umkhulu nje straight, mkhulu ngihlushwa isilwane. Ungalokhu uyaphuzela ubamba uyeka uhamba uye endaweni ey'ningi uze uzithole enkingeni. Mkhulu ngisize ngesilwane, sesengihlule kakhulu. Sibheke ukuthi isilwane sakho sime kanjani. Ungalingi ucabanga ukuthi isilwane usikhipha ngemithi emibili emithathu. Iy'lwane lezi ziyagaywa, kufakwa imithi enzima, izandla zemfene, yonke into, namazinyo emfene, yonke into embi. Kufanele nathi uma sesigayela into lezi, shisha into ezodabula leyo bulletproof, qhopho-ke yonke into. Ushayisise usilahle lapha, usale ube msulwa, ubuyele ngendlela ozaleke ngayo. Ayikho into eyolunga uma ungafuni ukuthi ukhiphe imali uthi ulaphe, abantu bebekhipha imali ukubulala impilo yakho. Ya, fake ngilibele libe imbamba. Ngiyabonga amakhosi amakhulu. Ngiyathemba ukuthi lolo lwazi noma le nkulumo le ngxoxo izonilekelela. Isilwane sivala imali, sivala impumelelo, sivala ama-promotion, siletha iy'ngozi, uyangizwa? Siletha izinto ezingazinhle, simbatha nawe, ugcine ungakwazi ukuba ney'ngane, ugcine ungakwazi nokuthi ukwazi ukuthi ube nobudlelwano obuhle umuntu ohlekisana naye, uphelelwe imizwa. Angifuni usichaza kakhulu ngoba ngiyazi ko-Facebook bayaniphendula bangichazele ezinye izinto. Uyazi unesilwane, kusukumele lokho ngoba uzophila impilo engayinhle. Kufanele uphile impilo engahambisani nabantu bakini.